Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando kubingelelayo dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa sidlalifa zezulu. Muhle uLuthando, siyambonga kakhulu. Sibonge imkhuleko yenu, sihambe kahle. Sabuya eMthatha, siyabonga kakhulu. Izolo ngixhumana nani besifake inkonzo yangesonto ebesiphathelwe ubaba umfundisi udokotela uHA Mthembu ngesikhathi singekho nomama sisemthatha. Basiphathe kahle kakhulu eMthatha. Siyajabula ngethemba nowabonile ama-video ku-YouTube. Siphatheke kahle kakhulu, uNkulunkulu ababusise. Nasendleleni sahamba kahle, sajabula bebe kanye nathi endleleni. Usisidudu noZanele Mpanza besuka eMaritzburg. Siyambonga uNkulunkulu. Phela mawusukude indawo ubusasho ukuthi ududu useKempton noma kwenze njani, kuvele kugcine sekushiwo nje igama, ngoba nalapha eMqanduli uthe ukuqhela kancane eMthatha kodwa kubizwa ukuthi iseMthatha yonke leya ndawo. Hayi nokho-ke besikhathazwa inetwork, hayi inetwork hayi ngeke, inetwork inzima lapha. Kodwa kungenze nga-understand uma bethi abantu inkonzo zasekhaya lezi bashaya inetwork ukuthi kusho ukuthini ukushaywa inetwork. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu usemkhosini. Siyazi okwenzekile izolo ntambama kwavalwa eyodwa inamba WhatsApp, namhlanje kwavalwa ezimbili. Ngikholelwa ukuthi-ke nonke niyazi kwenzekile. Sihlalene emkhulekweni-ke bafowethu kulo 3 days. Isimo masinje abangabikho abantu abangixoxela ukuthi ngingenile emkhulekweni awubazalwane. Angithi njengamanje sisebenza phansi kwesimo esibucayi, amafoni awekho. Lena engicela ngayo ile isivele igcwele engangiqale ngayiqaleni, and le nkonzo angazi ngempela ngizokwenza njani. Ngifakeni kuWhatsApp ngisaba ukuthi uzovalwa ngoba-ke ngathinta nje into eWhatsApp ngenye inamba bahlala phezu kwayo. So-ke ngi-encourage ukuthi abantu abangene ku-YouTube, emva kwalokho baphinde bapresse usubscribe. Uma kuphela u-24 hours ungekho umahluko, kusho ukuthi-ke sizobe sesingena ku-Telegram. Sobe sesingena ku-Telegram. uNkulunkulu akubusise. Ngiyacela-ke ukuthi siqhubeke nenkonzo yethu. Ubufakazi nokunye nje, yonke nje into ngicela ime ngoba ngisaba ukusebenzisa uWhatsApp. Ngisaba ukuthi ngizothi ngiyawuthinta nale namba yodwa sesisele. Ngicabanga sebevale 3. Nalesi esisele nayo bazophinda futhi bese singaphinde sikwazi ukuxhumana. Ake sineseni isimo kuze kuphele 24 hours kusasa ekuseni ngoLwesithathu sibone ukuthi kwenzakalani kusukela lapho, noma sesingena vele ku-Telegram. Kodwa bengi-message engithumelile ku-WhatsApp engingazi noma ihambile yahamba noma kwenzakalani, ikubeka ngokusobala ukuthi uma-ke sesingasakwazi ukuxhumana from Wednesday ngoLwesithathu, ngiyacela umuntu nomuntu sekhalezwe angithumelele imessage eyithumela ngoTelegram athi ngicela ukungena ekhaya lezwi. Kuzobe sengikuthumelela ilink ozongena ngayo ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu osinike ezinye izindlela. Sikhumbule ukukhulekela ubaba uJali, system akafuna ukuyilungisa njengoba sesine website ukuthi inkonzo siyithole ku website, singabe sisadlula komunye umuntu ozosidlulisela inkonzo kuwena mntaka baba ndlalifa izulu. Ziqonde ngqo ku website, uyilande khona inkonzo, uyilalela uphinde uyishiye. Akusekho amafoni azogcwala, kanti nakhona uma usebenzisa uYouTube awucala ifoni kuphela, uyalalela nje ngamadatha akho. uNkulunkulu anibusise. Masiqhubeke nenkonzo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukukhuleka masiguqe.
babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, sibeka kuwena isimo sonke sale social media. Siyayazi social media iphethwe eminyangweni kaSathane, kodwa siyazi ukuthi wamhlula kwasekuqaleni. Siyacela Nkosi ukuthi unqobe ngoba ungonqobayo. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu. Nkosi, intando yakho mayenziwe. Asazi ukuyintando yakho makunje yiphi, kodwa ngiyacela ukuthi yona yenzeke njengoba ufisa usezulwini. Iba nathi-ke nakule nkonzo Nkosi, zambule nakuyo le nkonzo, zambule ngalokho okufanele sikwenze. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Sizoya-ke ezwini lenkosi esilitholayo kwabaseFilippi chapter 2 verse 2. Xolo kwabaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku verse 11 kufundeka kanje. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, abasezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngezwi elimnandi kangaka. Masiya-ke kwabaseFesu chapter 1 verse 15 no 16. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami. Verse 15 uthi, ngokukholwa kukini sengizwile nothando kubo bonke abangcwele. Ingakho sikhuluma ngothando labazalwane, uthando labazalwane. Sidineke sikhuluma laphaya ngencwadi kaJakobe chapter 2. Yebo, uJakobe chapter 2 sikhuluma ngokukholwa nangothando labazalwane. Sicela uqala ku verse 21. Abraham baba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe uIsaka althare na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Bangcwele, ukukholwa kupheleliswa ngemisebenzi. Imisebenzi yakho iyona ecacisayo ukuthi uyakholwa noma ukholwa. Ukukhuluma kwakho akwenzi lutho. Ukuxoxa kwakho akwenzi lutho. Phela ezulwini akungenwa ngeCV, kungenwa ngemisebenzi. Elithi izwi lenkosi, ubusisiwe ofayo kulesi sikhathi, ngoba imisebenzi yakhe iyamlandela. Ama ophumulile, mhlambe ngasenze ngalithinta kanti angiyezwa futhi ukuthi angilithinte kahle, asilibheke. Usisiwe umuntu ohambayo ngalesi sikhathi. Ubusisiwe, ngiyakutshela mina, ngoba imisebenzi yakhe yamlandela. Ishambulo chapter 14 uqala ku verse 30, uverse 13 nje. Ngase ngizwe izwi livela ezulwini lithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho umoya ukuze baphumule ekhandlekeni kwabo, ngokuba imisebenzi yabo yabalandela. Ukukholwa okungenamsebenzi kufile. Wena mawufa, imiphi imisebenzi ezokulandela? Wena nje mawufa. Siyothini ethuneni lakho? Yini esoyikhuluma? Abangani bakho bayothini? Sengikubonile kaningi umuntu eseshonile emathuneni. Abangani bayona abakhipha uqobo lomuntu. Omunye ucabanga ukuthi umzalwane nikhonza naye, abangani baqhame bezothi bebephuza naye. Hawu, umzalwane ubephuza. Hawu, baqhamuka abangani bethi ayi besiqonywa naye. Hawu, thina sazi ukuthi umdumisi nje lona. Yebona lento, abangani ibona abakwazi kahle. And kunesisho sesilungu esithi, show me your friends and I'll tell you who you are. Ngoba abangani bakho bawuwe, birds of the same feather flock together. Izinyoni ezinensiba efanayo zindiza ndawonye. So umngani wakho nje uwe,
awukwazi ukuthi ungathi uphuza ubusuka nabangane abangaphuzi noma mawungaphuzi ube nabangane abaphuzayo. No. Ningajwayelana nje kodwa hayi umngane enye into umngane lento iyona. So ke thina masibona abangani bakho sizokutshela thina ukuthi wena ubani ngoba sikufunda phi kubangani bakho. Lithi ke lelizwi ke uverse 13 waMahubo chapter 14. Ngase ngizwe izwi livele ezulwini lithi loba ukuthi babusisiwe babafele enkosini usuwela kulesi sikhathi. Hayi bantwana bakaNkulunkulu kusemqoko ukufela enkosini. Wena uzofela phi? Mayingabuya manje uJesu ebuya nje manje landa ibandla. Wena mawuthula umphefumulo wakho uzofela enkosini. Phubambeleleleni kulesi sono obambelele kuso ngoba wazi uJesu uzobuya nini. Yindaba ubambelele kulesi sono ngoba ngabuhlukana naso. Phila impilo yobungcwele, ulindele inkosi ibuye izolanda ibandla ungasali. Hayi mina ngizwa lento yakho. Lithi yebo usho umoya ukuze baphumule ekukhandlekeni. Obani laba abafileyo abafela enkosini. Bayaphumula ekukhandlekeni ngoba siyakhandleka. Hayi siyakhandleka. Kuyangikhandla le ndaba le. Ka WhatsApp ayingikhandlile kufanele ngikuvume iqiniso ngikhandlile. Siyakhandleka. Cabanga uvuke ngo3 uvukela ukuthi awuzeli uzosebenza ucabanga ukuthi uyasebenza. Babusisiwe abafileyo abafela enkosini kusela kulesikhathi yebo usho umoya ukuze baphumule ekhandlekeni kwabo ngoba imisebenzi yabo iyabalandela. La-ke kukhulunywa ngemisebenzi nokukholwa okunemsebenzi ukuze phela imisebenzi yakhe ikulandele. Verse 23 kaJakobe chapter 2 kwagcwaliseka umbhalo othi kepha Abraham wakholwa uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Kubalwa ukulunga imisebenzi kuyasetshenzwa ukulunga. Kwabalelwa kuye ukuthi ukulunga. Ngoba phela isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Angiphinde. Isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. So ukulunga kuyisithelo esihlwanyelwa ngokuthula. So ukuthula kungukwenza kungumsebenzi ngoba ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Kwagcwaliseka umbhalo othi uAbraham wakholwa nguNkulunkulu kwabalelwa ukulunga. Wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Uyafuna ukuthiwa umhlobo kaNkulunkulu yenza ukulunga. Yenza ukulunga ngokuthi uthule ube nokuthula enhlizweni yakho. Wethu niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungengokukholwa kuphela. So siyadlula ekukholweni kuphela senze nemisebenzi. Akakwazi umzalwane eze kuwazi ukuthi ulambile kodwa bese uthi asikhuleke ungamnika akakudingayo. Verse 14 esadlula kuwona uthi kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi. Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla kusho omunye kini ukuba ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthi kepha ningabaphi lokho kudingwa ngumzimba lokho kusizani na? Kusizani lokho na? Athi uverse 13 kaJakobe chapter 2 ngokuba ukwahlulelwa okungena sihawu kuyamehlela ongenzi isihawu. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Sidinga ukwenza isihawu sibahawukela abantu. Sidinga ukudlula kumuntu sibheke isimo sakhe simhawukele. Khohlwa ukuthi kade thina izolo. Khohlwa ukuthi ukuthukile. Khohlwa ukuthi ukuhlebile. Buka isimo sakhe bese wenze njani? Uba nesihawu phezu kwakhe. Ilokho uNkulunkulu wethu akakufunayo. Ngakho-ke umuntu akufanele agodle imfuyo yakhe kumzalwane ngoba umzalwane eswele.
Ngakho-ke lithi niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungengokukholwa kuphela. Ngokugcinwa inkosi sizoqala uverse 25 kaJakobe chapter 2. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, uthandaze, sikhulekeni sibambaneni ngomkhuleko, sikhulekele isimo esimanzonzo, isimo sika WhatsApp. uJesu Kristu inkosi asiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, kusondela kuwe nangaso lesi sikhathi nangawo lo mzuzu. Siyakucela, siyakunxusa uNkulunkulu wethu ukuba ungenelele. Siyabonga izwi osusinikeze lona, ngibusise ilona loyo lalela. Sikhulekela Nkosi isimo sika WhatsApp, sikhulekela isimo seTelegram, sikhulekela zonke izimo Nkosi esixhumana ngazo. Siyacela uvule iminyango evaliwe, ngoba wena uma uvala umnyango uvulwa umuntu, kodwa futhi uma usuvulile uvalwa umuntu. Sinikela kuwena-ke Nkosi isimo sonke. Siyacela sinikela nobaba uJali kuwena. Siyacela Nkosi umuphe ukuhlakanipha okufanele kuba Nkosi lokhu afisa ukuthi akwenze ngey'nkonzo zitholakale kwiwebsite kube njengoba kunjalo. Nkosi siyazi awuhluleki. Siyabonga wahlula isithe singusathane esiphambanweni, wanqoba ukufa ngosuku lwesithathu. Kungaba kanjani Nkosi uhlolo WhatsApp, into yemimoya amadimoni kaSathane? Nkosi siyacela, sebenza Nkosi, sebenza uNkulunkulu wethu, uzikhazimulise, ubonakalise umusa wakho. Zivulwe lezi nombolo, kodwa bese usidirector Nkosi ukuthi kusukela manje sizohamba kanjani phambi kobuso bakho ngendlela yokuxhumana. Dumo lonke lungo lwakho, busisa wonke umuntu olalele, ube kanye naye nangayo le ntambama uJesu Kristu inkosi. Ngikhulekela nale nkonzo Nkosi, ngiyacela ingene kuWhatsApp manje ngaphandle kweyihibe, ingene futhi ungavalwa lo WhatsApp osesele nawo kuphela. Ngiyacela, ngiyanxusa ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kuyafika nje ukuthi angikhulekele le nkonzo njengoba bengingabazi ukuthi angazi ngizoyenza njani. Sengikhulekile, senginesibindi, ngizoyifaka, ngizoyidedela. Kodwa ngiyanicela nina kune-WhatsApp, lona loya akaka-download i-Telegram. Then makuphela 24 hours sibona ukwenzakalani, siyangena ku-Telegram. Sesifikile qathatha. uJesu Kristu inkosi.